Kunabantu bebahamba ngeenyawo behlupheka. Namhlanje bahamba ngeemoto ezibizayo. Ngoba phansi kwelanga into nento nesikhathi sayo. Ngakaqhubeka ngisale sengenza le disclaimer. Akekho noyedwa umuntu one-influence entweni uJehova ibekela isikhathi. Ungamsaba umuntu ngoba akakwazi ukuvimba isizini uma seyifikile. Angakumanipulate, angakhuluma sengathi uyophethe, but when the season has come, no man can stop it. Akunandaba noma ungagibela uhambe uye emazweni. Akunambiza abangakunika yona engamisa ivimbe into ezokwenzeka. Kanti futhi nabantu abakuzondayo angazi bahamba kuphi. Ayikho impande abangayithola engafika ivale what God is up to about you. Ingakho bengizothi kuwe ungayisabi imizamo yomuntu ozama ukuvimba isizini yakho. Ngoba akekho noyedwa umuntu one-influence phezu kwesizini onayo.